Themba semnike ke manje. Bathi nazibona egadeni ngoba ingane isengaphakathi. Athi 24,000 wentombi nensizwe engenamona khuphuka mani. Ngiyakuzwa mina. Zakhala wengane zakwethu kubi ngizibophelele lana kwiredio inkezo ngiphethe insizwa kubuka ngiyakuzwa mina suka Ku-right. Siphinde futhi sibonana kuvidiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo iy'ngane zakwethu. Kodwa-ke insizwa ngathi iyavalesa ngathi khona futhi efuna ukuza nakho kunye. Ake sibone ukuthi sishiyane ubani. Semsinga-ke manje bathi inkosi amagcoka bathi GSG abantu ugeza sebagezile. Kanti futhi uma uthanda abantu ugibela sebegibelile. Shedding. Mama bolala kahle ilapho khona mama. Siphinde sibonane futhi kuvidiyo elandelayo ugesi awusafuni.